Well, morning, sir. Can you please tell us more about yourself and what you are here for? Baba, isingisi izana uzokhuluma iziqonde baba njengendoda baba. Oh, ish. Nakho-ke. Oh, okay, mfowethu. Besacela sizwa ukuthi isitsheni igama lakho mfowethu, yabona nokuthi uzeleni la ekhaya, yabona. Ngiyakuzwa. Igama lami ke mfethu uSikhothane, yabo mina ungubona uSikhothane mina mfethu. Lo umngane amshana wakwe uncle's problems. Yabo ngathi ngizela ngizokhuluma ukuthi umatric wami wabhubhudla kanjani. Oh. Hayi ngiyakuzwa mfowethu. Buka, awusitshene mfowethu ukuthi kwahamba kanjani ngempela. Nawe mfethu sowenze ngahlabe mfethu. Awukaze mfethu umbone mfethu umuntu mfethu osekwafeyila umatric noma uzwe ngaye mfethu. Mina ngawufeyila mfethu mfethu anginendaba mfethu. I don't care. Baningi mfethu nabo mfethu okespa mfethu banezimali bagcina grade 9. Mina ngizohlulwa yini ukwenza lokho mfethu empilweni. Ngeke mfethu ngitshela ngalokho mfethu. Hayibo, kanjani manje? Kana ndoba ngempela ha? Ngathi uthi uyadlala ke mina. Kanti qinisele ndoda. Sicela the whole process usikwenzalani kahle kahle. Bafethu. Awukukunika kwenzeka phela lapha. Wamasana fail. Okay ke sicela ukuzwa kuyena, sicela wena nje uvala umlomo. Angilwi. Aw. Okay. Awushuthi ke mina mfethu ngikutshela ukuthi istory sami mfethu ngazi noma sodabukisa noma sohlekisa. Akazi kuba kuwena ukuthi sifika kanjani. Ngizabo shuthi mina mfethu esikoleni bengumuntu weingane, Sikhothane weingane. Ngivunywe ngebhenki. Ibhenki ishana umngephi. Yabo mangiqaba eclassini nje ahayizwa, amathekeni ayathweka, aqhamuka uSikhothane nje mfethu yabo. Ngangivunywe ngicela kodwa ikona lokho kwavumthelela ukuthi mfethu ngize ngifeyile umatric wami yabo. Hey. Ekujana ndoda. Kwakusho kakhulu mfethu esikoleni. Lena enokuthi mayingena mfethu eclassini. Hayize kwasange ndoda. Kana kubonke umuntu ndoda. Noma ifika esikoleni ndoda kukhala isikole sonke. Ngiyacabanga leyo nto leyo. Ngicabanga impact ayinayo. Ngayizitsho celebrate phela mina. Ngiyitho lezi ngihayiza nabahayizana. Aw, mpimo. Naw hayizela insizwe. Izinto ezenza zasusa ndoda Shubi. Why are you gay? Yabona, uzongjoin ndaba yanje. Please. Hayi ngiyaginqa relax. Ngalale. Shuthi ke mina mfethu ngoba bengizakucazela ukuthi mfethu benguSikhothane weingane mfethu yabo ibhenki bengishana umikuphi. Ngithandazweni bang. Yonke indawo ngifica toilet ngishaya ibhenki ngiyahayizela eclassini bang phezu kwedesk bang yonke indawo mfethu yabo bonke bebezwa ngami. Kuloko shifoma one time nigga. Hlala kushifoma. Hlala kushifoma. Hey, hayibo. Mina ngazi indaba engashongo ukuthi umshana nami lona. Awenda bale abashaka laba bangezwa. Yaphuma esandleni lo mfana manje. Hayi yabona mina mfethu ngeke mfethu ucela ungangibuzi ngalendaba yasibongiseni mfethu. Mfowethu, nabe ngititha le nto leyana. Alo ngiyibuza uthi hayi mfowethu. Le nto phela kahle kahle yadansa unyaka wonke mfowethu. Yabona nto le. Manje ngiyibuza uthi hayi mfowethu. Le nto ifunda nini yona? Yona yodwa nje mfowethu. Noma kahle phela vele mhlawumbe ayidansa na exam asazi. Ya mfethu, nangempela ngangenze njalo mfethu. We mfowethu wadansa unyaka wonke. Mfethu ngizayikhala. Kanti khona inkinga mfethu uma ngisho kanjani. We mfowethu ufunda umatric njalo. Ngoba ngitshela ibhenki ngangiyiqhumisa. Awuzwa yini wendoda? Ibhenki ngangiyiqhumisa. Ikhona inkinga. Ayikho. Akwasuka lokho. Uma kubiza ngoMax njalo eclassini, ilakhe yedwa iphela, ingasabizi. Enangazi kwenzakalani. Inkinga nje ukuthi aswazi. Ewe mfethu ngiyakutshela wena mfethu. Ukubone uma uthosa iqanda mfethu. Sonke ifunda. Ewe mfethu ngangakholwa cabanga mfethu. Ngangitshe singithakathile mfethu. Yabo nje bese ngangimangele ngayo. Hey. Ngamtshena nje ngathi asiyekugobela. Ayi mfethu yabo indaba yalabo kugobela mfethu mbumbulu mfethu iyangimangala mfethu. Yalo umuntu mfethu ukubuza igama, umuntu mfethu umuza kanjani umuntu mfethu igama ububhula mfethu. Ngabe phela igama mfethu welibhule la emathambeni mfethu. Ngicabanga yazini okunye. Ngamuzwa sefonela umalume esemtshela ukuthi icela amlethele amathambo enkukhu. Ngoba wenkomo nawenimbuzo abhula into wrong. Ikhona into enjalo kodwa. Manje ubona ngani ukuthi abhula into wrong lamathambo akhe? Yabo nje mfethu ukuqala nje mfethu ugobela mfethu ukugezayo mfethu. Ogobela mfethu kumele ngabe uyageza mfethu ugobela. Yabo ukugobela mfethu ukugeza ngamanzi mfethu ugobela phela ugeza ngomncamo mfethu uqala mfethu ubona wonke. Fake nje ukugobela lawo. Manje indaba yakho no matric. Ewe ndoda mfethu ngoba mhlawumbe sengitshela ko100 inge manje mfethu. Ngawufeyila dizimali and anginendaba. Hayi. Okay mfethu seku right.
Hayi la ngabona khona ukuthi hayi. Imashile. Ayi le mfana uyitomoroza futhi abana futhi le mfana lo mina ngiyazi indaba yakhe. Kodwa ngoba wafika hayi ngoba wafika. Kodwa nje indaba kufeyile matric ifana ncime shi nokubhosholo usufikile toilet. Usufikile. Hayi.